Noma ngimbuzile naye akayazi. Hayi lizoduma ke izulu namhlanje. Phela wena phefeni. Awuthi ngikusize la. Hawu yena abantu sengaze kushe. Khumbula kahle phela wena emakhaya ngeke uyozingela. Awuzoma ngasibukwa neziko lakho liphezulu ndoda. Hawu. Awuzoyimisa ngasestofini ngoba niyakhona ufuna ukudla kuqala. Hawu. Siyoxoxa indaba phela sithemba ukuthi khona into oyenzayo wena. Hayi kanti usushisa amabhodi. Cabanga uhawe sethi hey wena singazingela usuku lonke bazoshisela inyama nonsense. Hawu ungani phela phefeni. Yena webantu. Kwenze njani ngempela kwena phefeni? Yini? Ungenwe yini? Angaze ngicabanga ukuthi mina sengaze ngithunjwe uwena. Awu njena phefeni ngiyakwazi wena. Kwenze njani? Kulungile ke ngicela ungitshela ukuthi uPhugeja lo elinginethele yena la. Uphi uNkazimulo? Nimenzeni uGeja? Yazi phefeni awunjena. Sangayilungisa yonke lento sakhona isikhathi ngiyacela bandla ukhulume nami kwenzakalani? Ayijabo manje into yenzayo. Uyashisa manje. Phefeni ngicela ungiphendule noma ngibuzo wodwa. Musu ngibangela isicefe. Ngicela. Suka futhi la. Suka. Suka. sinenkinga lapha. Khona ingane yakubo ilahlekile. Sifuna ukuzovula icala lapha kuyaphuthuma. Oh hayi maningi amaphoyisa lapha yana maningi ukhona ozonisiza lapha. Unfortunately mina sengiphumile emsebenzini. Oh. Awungizwanga ngitshela ukuthi kuyaphuthuma. Nyawo. Noma mhlawumbe wena usebenza bakuthanda wena kuphela ukusebenza. Ngiyasho ngithi ukhona. Ngiyasho nami ngithi ingane ilahlekile. Ayitholakala ebanganeni bayo, ayitholakala emndenini wayo. Yini noma mhlawumbe konto ehambelayo ekhaya ebaleke ukudlula lokho. Ukulahleka kwengane mhlawumbe. Hayi ngeke nyawo. Hayi nesibindi. Ukwazi ukuchekana nefoni ngesikhathi esinjena. Ngempela wenyawo uyanderstand kodwa ukuthi wonke umzuzu uchithayo umile la leyangane iyodwa ngaphandle. Awube nobuntu wena. Uzothi into ingane yakho lena. Noma mhlawumbe udadweni nyawo. Sikhuluma ngengane encane lapha. Ingane enganasici. Awube umuntu. Uphekisa ngiyacela. Okay, ngiyeza ngibona ukuthi senza njani. Uzani nisisa. Siyabona. Uyenza kanjani lento oyenzayo? Uvuma kanjani ukuthi umuntu wesifazane athunjwe ube umuntu wesifazane nawe? Yazi mina nabantu abanendaba nami. Mabe ngiyazi kulesi simo uyazi kuze kwenzakalani. Ubungathini kuwe mhlawumbe udade wena kulesi simo noma mhlawumbe ingane yakho oyizalayo. Wesisa ngihlangene nakho konke mina kwenzakalani. Ngicela ngidedele ngihambe. Hey Ntombo, ayikho nje personal lento le. Business. Ibhizinisi. Uyazi ukuthi nisisi. Ibhizinisi enjani lenza ukuthi nize nithumba abantu? Hayi mina ngicela ukuye ekhaya. Futhi ngifuna ekhaya njengamanje. Ngiyabona wena. Kube angikudingele lento engikudingela yona. Ngabe mhlawumbe sengikufunze 6 wenhlamba. Kodwa ke unenhlanhla ukuthi ngiyadingela lento engikudingela ukuthi ubuze lemfene yakho. Kahle yazi ngiyamkhumbula mina umuntu wethu. Uyazi indlela nje amphatha ngayo umuntu wesifazane. Uyabona nje. Kodwa wena ubusurobha wena uyamlambisa umuntu wethu. Bungamboni indlela belambe ngayo. Ukhuluma iphutha ayikho into enjalo. Ugeje indoda ekwazi ukuyithiba. Bengeke nje aza kuthinte wena. Anizwe lo fam Julie. Hey, kahle uba ngisicefe. Mawufuna ukuhamba uyekini,
thola indlela ukuthi ubuyise lo muntu eze la yona kuphela indlela ezophela ngayo yonke lento le ngoba nje nje ulobe nongibangela isicefu ngibangela umsindo Awusazi gogo. Hola. Hey Tommy. Hello. Ufikile. Oh, Hawu mfethu. Uyazi nje. samuhle. Ngawazamula. Sakubona ke. Hey Okay. there. Sis manager, oh, Oh, ntombazana. hello. Sebenza wafika right? Kuyaphila njani? Nice one. Ayike uyazi-ke nawe sihlala odabeni. Cela silungise nje laphayana lounge, ama-cushions wabeke kahle. Okay. Salt and pepper on the tables. Okay. Senze sure ukuthi nje ama-menu konke ku-right sivule. Right, collect. Makube njalo-ke. Uncle. And manje asuke Iphola mntu. Uyashisa. Awubona ukuthi ngisabhizi la. Police. Yes. Yes, are you? I won't try to help. Sisho. Hlala kwilane yakho. Hlala kweyami. Phuma ke mina. Hey. Thatha nabo manyanyatha bakho. Futhi. Kala phansi. Ya. Hayi lalela wenza isiqiniseko sokuthi lento isho iyenzeka njengoba usho. Hayi ungangiphoqi phela. Ngithembe wena. Akulungile. Subuye sikhuluma. Shap. Fana omncane. Yebo. Baba Mathensen ngiyaxolisa uvele ngingene ngingaselela. Lalela fanami. Ubaba wakho usaphila ngithi. Yeah. Unaye ubaba wena. Yeah. Awuyekeke lento yokuloku ngibiza ngobaba Mathensen. Ngangcono nje uvela uthi bhuti Mathensen, yabona? Oh, ngiyaxolisa bhuti Mathensen. Kahle kunento ebalekile bengicela ukuthi ngikhulume nawe. Oh. Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi i-deck yokudijiyala la kanjomane ikakhulukazi lesi upgrade ibuyiswe la ekhaya. Okay. Awuhlale phansi ngizwe kahle lento oyicabangayo. Oh, ngiyabonga. Isizathu esidala ukuthi ngisho lokho ngoba abantu abafika la ekhaya banyakaza kakhulu ngenxa yokuthi bafikela la iziphuzo kodwa umculo abawutholi. Yabo. Kanti uma ngase kuthiwa nje la kanjomane sikwazi ukuthi banike umculo, utshwala kanye nokudla. Bazokwazi ukuthi bahlale endaweni eyodwa banganyakazi. Futhi ke awudingi ukukhathazeka ngo DJ ngoba vele mina nganga DJ kunenye iphathi yenye nganyakazi ekhaya nganga DJ ke. Picasso, multi-talented wena mfana wami.
yazi ilento engiyithanda ngayo yabona nafana wami unama-vision yayibona lonto awungitshele-ke we Picasso lento oyikhulumayo le mhlambe into esingayiqala nini kahle Cha baba Matheni but Matheni sena cha ngikaqala nominini Yabona wena mfana wami thelele nawo lokho kufanele ngiyaxolisa yaphisa kakhulu but angifiki kulokho uzana ukutshwala hayi kanti mfana wami khulileka yabona lenhlobo le ngisho ubaba wakho okuzalayo akaza phuza lotshwala lo awuthathe lapho uqabula yabona phela ngeke uhlezi uphila phansi kwababa wakho mfana wami usukhulile manje shaya nawo shezi khulileka ngeke ngimtshele phakathi kwami nawe le Webashana linqondo kungitshela ukuthi anisakhumbula ukuthi umele okuhle begqoke yini izolo Begqoke ingubo kuzomela ukuthi nibe more specific ubegqoke ehlobo luni lengubo ibinombala onjani cabanga ukuthi mi-pink Cha ibiyelo. hayi mina ngikhumbula ukuthi ibinjani umele okuhle ubekade enani izolo kwenzeka kanjani ukuthi ningasakhumbula ukuthi ubegqokeni Nambe ngasikhathi ne-Trailblazer Ibhele iphele ngabo 4:15. ayikho mhlambe noma into esolisayo enibonile mhlambe imoto kade inilandela noma mhlambe umuntu ade nibhekile cha ugcine ukubonakala nani izolo kwenza kanjani ukuthi ningakhumbuli lutho nje nini hayibo concentrate kuzomela ukuthi nibe cooperative ukuze yonke into ibe copacetic otherwise I'll convert to cacodemon or cockatrice concomitantly akubona uCocomeleon le contemplate hayibo ihima nyawo ingane ezincane lezi ngane futhi zona ihlala eduze kunomelo okuhle so beshesha phela kusho ukuthi bona ukusala umelo okuhle aqhubeka ahambe Yeah. manje nihlulwa yini ukusho leyo nto leyo kahle wehlise Nkosi yami uyaqhubeka uyakakamela einganeni pho manje kuzothiwa nike mase unjeni sokwenza njani ngizo investigator and I'll keep you posted ngizokwenza ngakho konke kusemandleni ukuthi ngiyithole intombazane Msomi asa Sebenzile niyazo khulume kahle Okrukru kasiyamazi sasho safu awuwe abathu smeshi siyamazi sasho safu awuwe abathu 6 7 siyabula siyabala abathi nopoli kangaka sasho safu abathu 6 7 siyabula siyabala abathi nopoli kangaka sasho safu Mhlongo. Uza la. Ethini update umsolo wami. Ngihlala kwamakhutha mina. Izinto zakamasho ngihlangana nazo. Selapho. Ubani lo mfazi wekhaladi bekade efikile. Lo bushaya naye amahest. Angikwazi ukukhuluma ngayo. Ngikhuluma ngoJoe Davids. Angihleki. Bekuyena lo. Lalela. Ngicela singakhuluma ngaleyo ndawo. Hayibo. Phela mina nawe sesiyathandana. Uyangizwa ukuthi ngithini? Siyicouple manje. Awukwazi ukuqhamuka neziqoko nje ivele. Phela na wena. The ngi update umsolo wami. Musokushintsha topic njengamanje sikhuluma ngoJoe. Silala sikhona. Uyana loya. It was her. Wasn't it? Ngifuna uunderstand into eyodwa ke baba. uMantombela kaSherry. Futhi mina ngeke ngikhompethe nesidwedwe sentombazane kufanele ngabe siyisitha sakho. Yini? Samfuni? Ungitshela ngani pho emehlweni ube indoda? Ngikuyeke. Why saxhumana naye? I really don't understand. Noma vele bengiyisipassage lakho nje lokuthi uthola ama-airtime. Khona uzofonela yena. Joanne. Ngithe kuwe. Asiyeke indaba kaJoe. Siyayeka manje le ndawo. Seswa.
cabanga ukuthi ubani mina mawula. Kuwarden mina. Angizwe ukuthi ngithini? Abantu abafana nawe bahlala ekhulu ukuthi inyanga. Pawulindeni man, yini wangisikona? Yini wangisikona nabikhulu? Lindeni man. Bhekala, mina la ngibuya khona indoda yahlonishwa. Indoda yakhothanyelwa man. Hayi lento zakho lezo ukuthi uzobiza indoda ngokuthi wazala. Yes. Ananhlonipho man. Ngithe mina lisakuphatha igama lika Join la. Sesona. Sezwana. Hayibo. Futhi bengembhekile lapho usuku lonke. Esebenza. Bekufanele ngenze isiqiniseko ndoda. Yaza kufika ngisho umuntu oyedwa lapha nezombheka. Lutho. Ngisho nalabo uvobe laba abasebenza lapha kanjomana besilisa abasondelene naye. Ayilengane kushanga ebheka mina ngathi kushanga eBroma sebusweni. Ayikho phela into enje. Angikwazi mina lemfeno nje into engantenga kanje. Awusho futhi. Uzothi wani mawukuthi lo muntu amqomile akusiyena wala kwamasho. Kuthiwe yini mawukuthi wala yehostel? Angiyazi lento mina. subscriber you have dialed is not available at present. Please try again. Kodwa uNkulunkulu wamkheja ubamba ucingo ngiyacela. Ngiyacela, cela ubamba ucingo. The subscriber you have dialed is not available at present. Please try again later. Yazi namanje ngakakholwa ukuthi uma 1010 ngempela uvunya ukuthi la ekhaya kufakwa isound xhunywa ama USB ngala hayi ngeke wena usubona ama sound axhunyayo nama USB ufunani la Sibongiseni awu but Prince yini manje awusungigadla ngijabulele kwenze njani ngamela ngabe sesikoleni ngaphela sazi kahle ukuthi umatric mfana wami akusiniswa amahleze lapha kuyasetshenzwa lapha ya phela but Prince kona ke ngalapho kuqinisileke kuyasetshenzwa impela futhi akusiniswa amahleza makuukuthi awufikanga njengawe nje but Prince kanje uyabo thina abanye bethu sasayijwayela lento yokubalansisa impilo into ekujabulisayo ngala isikole ngale ngeke singihlule mina lento yabona noSibongiseni uyadelela wena ngalinye ilanga lesihluthu sakho ngiyodila naso igenge lingana nawe ayifune kula kanje manje wena unekusasa but Prince kona ngiyakuzwa ukuthi uthini kodwa ke mina umbuzo wami ukuthi makuukuthi wena uthi le ndawo kufanele ngabe mina ngila ngoba indawo yemba ngithi yini pho ekubeka la wena